Nina bendlula methedla kwezindi ihlahlana zindaba ze1KZNTV nifundele uphirano kaCebekhulu sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi yizo ezihamba phambili namuhla. Owe-ANC uthembisa ukuhola ngobuqotho, ushiye kukhalwa umlilo eThekwini, kanti injabulo bethola amatayitela emphithi. Sanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Unobhala we-ANC kwisifunda iHarry Gwala uqinisa into zakhe mnguni uthi bazimisela ukuqhubeka nokuqinisekisa ukuthi amakhansela asebenzele umphakathi ngokukhulu kwethembeka futhi azibeka eqhulwini izidingo zabantu. Umnguni usho lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba kulandela ukukhetha kwakhe ngempela sonto emva kokuthi kwashiya kuzenzela emsomi oseyilungu lesishamthetho saKwaZulu-Natal. Mbukele ekhaya sinobhala omusha wesifunda iHarry Gwala we-ANC okuyindawo yazo kakhulu ngokuthi isemzimkhulu uqiniso into zakhe wakamnguni besimazi kakhulu lapha kupheko lenje le-ANC Youth League khona kulesi sifunda sobheka izinto ezahlukene mayelana noqela kwakhe kulesi sikhundla kulandela ukuthi bese sisele dengwane ukusukela ngoMeyi emva kokuthi bekade ekusona waqokela ukuthi ayahambe ebeyilungu le-legislature khona la esifundazweni eKwaZulu-Natal. Sizobheka nje izinto ezahlukene nezithinta naso lesi sifunda njengoba singezinye naso sibuye sibe nezinkinga kakhulukazi kuwona amalungu wa-ANC njengoba kuyimanje kube khona lezi ihlava zokubulana kodwa mhlawumbe singakangeni lezo mnguni siyakubingelela siphinde sibonga ngesikhathi sakho sikubongele nalesi sikhundla oqokelele kusona. No siyabonga kakhulu siyabingelela nakuba bukele emakhaya isikhundla lesi engicabanga ukuthi siza nenselelo eziningi umuntu beloke usekela nobhala esifundeni saseHarry Gwala kuthe makusula umfowethu ethola amadlelo alihlaze uba ucaucus manager KZN legislature then kwase kuba nevacancy ke edeclarewayo ngokwe constitution ye-ANC bese siqala ke iprocess elungiselela yona iRGC lekade ihlala ngomgqibelo ke ekuthe wonke ama branch aseHarry Gwala ekhuluma ngoyelethu wonke ama delegates izithunywa zikhona zivumelana zikhuluma nje zonke ngezwe lodwa ukuthi umuntu akanikezwe le responsibility yokuthi abe unobhala ngokusemthethweni. Yebo indeed iHarry Gwala ke kwaba khona isikhathi la uthola ukuthi ngokungekho khona istability noma ubumbano la esike sabona khona kubulawa abaholi ngezigaba nje ezigameni ezahlukahlukene kakhulukazi around the period of 2017 into lesamile ukuthi silwisane nayo siwabize wonke ama communities sizama ukuthi kube nobumbano esifundeni sakithi so that sikwazi ukuthi sishintshe impilo zabantu sikwazi ukuthi sisebenzele umbutho wesizwe ANC ukuqinisekisa ukuthi lokhu iANC efisa ukufeza emphakathini yakithi yakwazi ukuthi kufeze sinethemba lokuthi ubumbano lolu olubonakalile ngomgqibelo luzoqhubeka libonakale soqhubeka futhi sibambisane nawo wonke ama comrades uma ngabe kukhona izinto la esitha sibone ngasolinye sizobizana ngoba akusizi ukuthi thina silwe ngaphakathi abantu bakithi bebelindele ukuthi size noshintsho elizoshintsha impilo zabo. Mnguni ungumuntu osamncane esikhundleni esithenjwa kakhulu engicabanga ukuthi nokuba kusona kube kunawe umthelelo ukuthi uyithola support nakhona kwe-Youth League. Yiziphi ezinye izinto ozozenza ekuthenini ungabe usibonakala njengomuntu osusetshenziswa osukhohlwa naye wona nawo lona laba abantu abasha basezingeni lakho ngoba ngengizwe mangabe kukhulunywa ngokuthi la kwi-Youth League noma kubantu basuke besebasha la kusuke kubizwa khona abaholi bakusasa abonakala njengomuntu mhlawumbe osiyisichuse osusetshenziswa abaholi abangaphambili. Now umuntu une responsibility one of ensuring ukuthi zonke izinto even service delivery yethu it also includes young people so that at least young people bazokwazi ukuthi baqhubeke babe nethemba sikwazi ukuthi senze zonke izinto ngendlela efanele abantu bakithi nentsha yakithi ingakwazi ukuthi ilahlekelwe yithemba. Impela kuyiqiniso ukuthi ungena kulesi sikhundla engene kusona maningi ama expectations akhona kodwa siyazi futhi nabantu abasha sibatshelile ukuthi bangasifakeli incindezi ukuze ngelinye ilanga mase singasakwazi ukuthi sizimithe noma siwamithe amanye wama demands wabo bangasiboni njenganabantu abafeyelayo. Sizolida hayi abantu abasha kuphela kodwa sizolida nabantu abadala sizolida abantu besifazane sizolida zonke izinhlaka ezikhona emphakathini yethu. Uzokhumbula ukuthi iANC iyilida ye-society kwi-society unomama unabantu abadala unabantu abaphila ngokukhubazeka unabantu unentsha unabantu abasebancane unalonke uhlobo lomuntu
umuntu olukhona kwi-society okufanele thina siqinisekise ukuthi bonke labantu siyakwazi ukuthi siaphile noma sikwazi ukuthi silekelele kunayinoma yini abasuke beyidinga ngaleso sikhathi, not only intsha yakithi kuphela kodwa ngokubuka i-society ukuthi intsha yakithi ebukeka ibuthaka ngenxa ukuthi ayiwathola amathuba emisebenzi, abanye bayile ezikhungweni zemfundo ephakeme kodwa abakwazi ukuthi babe absorbed in the labor market. So it is our responsibility now to come up with mechanism to really respond to the plight faced by the young people of Gwala. Mnguni siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu sisende. Nobhala we-ANC kwisifunda Gwala region okumzimkhulu bekade isikhulumisana naye sibheka nje uqoka kwakhe njengoba ebekiwe emva kokuthi kwavuleka isikhala ngoMay kuwona lo nyaka. Bechaza ngezinto eziningi ezahlukene nethinta wona nje omasipala bangaphansi bayo lesi sifunda kanjalo nokuthi ingabe ziphi ezinye zezinto abayimisile ukusigcina ekuthena abantu ANC uhlezi uthembele kubona kusona lesi sifunda. Kudebo Khosibisi kwezindaba ze1KZNTV ku-channel 261 ngiseThekwini. Bafisa usizo lwendawo engcono abahlali basemjondolo ku-Foreman Road eThekwini kwisifundazwe saKwaZulu-Natal kulandela ngesigameko sokusha kwemjondolo yabayintatha zangesonto. Solothi ikhandlela ilona-ke liyimbangela lomlilo ushiyile imindeni kebalelwa ngaphezulu kwama-50 iseledengwana. Labo abanxusa noma ngubani ongaba-ke nosizo ikakhulukazi abantwana besikole njengoba kushe yonke into abebekade benayo endlini. Usuphinde wagadla umlilo emjondolo yaseThekwini. Isigameko sakamuva esokusha kwemjondolo ku-Foreman Road ngeyintatha zangesonto. Omunye wababe yisisulu salomlilo uthi-ke lo mlilo obusha ubhanguhangu ubashiye besele nabe beqhukile. Umlilo oqhamukela ngabo 4:30 masosha 5 besoshaya. Ivuke sekutsha mina. Umlilo sokweyasha nje kuthiwa uqale ngale ngizansi. Kona nendlu ebelapha engathi ikhandlele echisela. Yaba umlilo waqhubeka ke soqala le ndawo. Manje abasisezwa nokumemeza ngomsindo ngeke izinto esikhalayo kanjalo. Lezi abasikhalisayo sibona nje sekuchilo ba ayikho into esiphume nayo endlini. Manje simo sokusona asijabulise inhloko. Sitholele tenda sihlale etenteni lapho. Kula tenda sihlele kulona sihlele sibaningi bomama nabotata engane sihlanganisa khona lapho. Sifisa ukuthi ke sisuke kule ndawo. Into esijongele indawo esikahlala kuyona. Iziko litholeke ukuthi kakusona isigameko sokuqala lesi njengoba phambilini uke wahlasela umlilo nokwaholela ekudluleni emhlabeni kwabesilisa ababili kanye nezingane ezimbili. Laba bathi-ke okubaphatha kabuhlungu inhlalo abayihleli kuyona le ndawo njengoba ke babekwa kuyo njengolindela kepha sekuphele iminyaka engaphezulu kweshumi beduve lapha. Besilanga phesheya kwasha 2008 safika la sakhelwa ke lamana sakhelwa ikhanselela likhona ngalelo sikhathi la sakhela la kodwa rolindela la sisahleli kulabo lindela ke la ibona labashayo manje 15 iminyaka sihleli wa 15 lo sihleli la rolindela kunzima kakhulu kuyasha ubona into esiphatheka kubi ikona ukusha ngoba noba sekushile kunjena kona ke basizisela izinto ezinye ezithile ezinye kodwa nje le ndawo esihleli kuyona ayikho right, indlela esihleli ngayo ayikho right. Lesigameko silandela ezinye ezike zabonakala phambilini kwazise bude buduze nyawo le ndawo abahlali baku Kennedy Road nabo bebebhekene nawo lo mshophi kanti ngaphambi kwalokho kungqongqo imjondolo yaseDakota kanye naseChatsworth. Ehambele kulesifundazwe ungqongqoshe omnyango wezokuhlaliswa kwabantu kuleli wakhala ngokungabi sesimeni kwendawo yaseThekwini. Laba bafisa usizo oluphuthumayo. Abangasilekelela ngezindlu nje. Ngesihlala ezindlini nathi sikhululeke kunalento esihleli kuyo. Ngempela ke abanye abanawo ama-ID akushili njengoba ngisho nje awekho ama-ID kahle kushe kwasani asinalutho. Izingane zesikole azinayo uniform. Abangasiphuthumisa izikole uniform nje izikole ziyavula ngolwesithathu. Abangasiphuthumisa kona ke ngoba ke silale etendeni lapha etendeni ke yakho ngishiya ipontshi lezi ngazi ke noma mhlambe khona abasebeki bezabe kuzamile ukuthi siphuthumisele zona kodwa ipontshi akho nguba akho lutho sihleli nje lapha etendeni. Kodwa into engiyibona ingxamisekile semqoka kakhulu ingane zesikole azizufunda izingane azinaka ncwadi lezo kushekwa ncwadi lezo kushekwa uniform
bezikolo ziyavula ke ngeLesithathu. Ezindabeni ze1KZNTV ubikuntombi khona Mvubu eThekwini. Abathola amatayitela emizi yabo bathi bazizwa ke bengabantu abaphelele manje njengoba ungqongqoshe ezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSipho KK Inkosi ebamukelise ngamatayitela emcimbini obukade banjelwa kembali eMgungundlovu maphakathi nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Laba bathi basekunesikhathi ke eside begqiqa indaba yamatayitela kanti uNkosi uthi uqale kuhlelo olusha eminyangweni wakhe lokuhambela kuzifundo ezahlukene njalo ngoLwezibili eyomukelisa ngamatayitela. Abathole amatayitela emizi yabo bathi kuphelelisiwe kanti basho kanje ngesikhathi ungqongqoshe zokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSipho KK Inkosi ehlangene nabo embali e14. Sijabule kakhulu kade ngakisifisa lesi sikhathi sokuthi nami ngithola itayitela ngikwazi ukuhlala ngikhululeke ukuthi hayi ngempela umuzi sengiwutholile ubiza igama lami. Emveni oba sisobhalisile 10 years noma 20 years egcine nafike ngisaphila mina. Ngiyabonga. Ngiqala nje ukufonelwa bengithukile because into bade ngiyilindele kakhulu. So ngijabulile angazi ngizothini because ngijabulile sengiyakwazi ukuthi ngingakwazi ukuqhubeka ngakhe endlini. Ngenkathi kade ngingenalo itayitela bengingakwazi ukwenza lutho bengisaba ngisho ukupenda ngisho kwasani. So manje sengingakwazi ukuthi ngikwazi ukuqhubeka nendlu yami. uNkosi uthi uhlelo abazimisele ngokulwenza njalo ngoLwezibili lolu. Njengoba sasho nasekuqaleni ukuthi sizothula njalo ngoLwesibili amatayitela emphakathini yethu KwaZulu-Natal. Njengoba sasiqalile ke enquthu siyabonga babekhona enquthu namhla ke sila eMsunduzi sizothula amatayitela la eDindeni namaphethelo kubantu bakhona emsakaza azoqinisekisa ukuthi lezindlu esibakhele zona njengohulumeni ngezabo kanye nomhlaba owakhiwe kuzo. Usomlomo kuMasipala uMsunduzi uthi bazoliqhuba lolu hlelo. Uthe uzosinikeza amatayitela a1900 esizowanikeza kubantu liqhubeka isonto. Namhlanje uzoshiya nje awu450 and then amanye ke siqhubeke nokwakhipha. Kanti uNkosi uphinde wahlola uhlelo lokwakhiwa kwezindlu zamasosha omkhonto wesizwe eTrustfeed eMshwathi. La esakhela khona omakade bona abafowethu nodadewethu abashiya lelizwe bayoqeqeshelwa ezempi. Njoba ke nizibona ngisho izindlu zabo zinkulu ziwo50 square meters. Indlela uhulumeni kazwelonke owathi ufuna ukuthi bazobekhelwe bona njengayo kube more than 40 square meters njengezindlu esijwayele ukuzakha. Kufuneka ukuthi umnyango wama-military veterans okuzwelonke ukuphela ukuthi ikwazi ukusinika uhla lwamasosha okuyiwona aqualifyayo ukuthi akhelwe uhulumeni. Thina ke siuhulumeni waKwaZulu-Natal imali sekuneminyaka eminingi sayithola. Ngicabanga ukuthi first 100 million esayinikezwa uhulumeni kazwelonke yafika ngo2002. Kodwa because of uhla lolu olungaphumi kule Department of Military Veterans for wonke amasosha akithi kube nenkinganyana lapha. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube eMgungundlovu. Ake sithi ishelele itolweni nebesilo sobuye sibuye nezinye zeindaba. Asibonge nebeselo siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. ANC uthembisa ukuhola ngobuqotho ushiye ukukhalwa umlilo eThekwini kanti injabulo bethola amatayitela eMphithi. Abenhlangano emele izikole zabafundisa ukushayela iKZN ubumbano Driving School Operators Association bathi bazokuliqapha ngesolokhozi uhlelo labo kanye nomnyango wezokuthutha esifundazweni lokuhlinzeka abangasebenzi ngeincwadi zokushayela. Ukukhuluma lenhlangano uMzwandile Zondi uthina kuba belithokozela lolu hlelo njengoba nabo sebeze babhekelelwa ngemuva kokukhahlanyezwa ukhuvethe kepha bazokwenza konke okusemandleni ukuthi ke kuhlomula bezikole ezifanele ngenhloso yokunqanda ubugebengu kanye nenkohlakalo.
Njengendlela yokuzama ukulekelela izakhamizi ezingasebenzi kanye nezikhungo ezifundisa ukushayela esifundazweni KwaZulu-Natal, umnyango wezokuthutha uqhamuke nohlelo olubizwa ngeThuthuka Skills Development okuhloswe ngalo ukuhlinzeka ngezincwadi zokushayela. Lo mnyango uzongena ezivumelwaneni nezikole ukuba ke ifundise labo abazobe behlomlile bese ke umnyango ukhokhela izikhungo. Okhulumela abezikole zokushayela uthi ke lokhu bakuthatha njengesibusiso. Silithathe njengesibusiso uma lolu hlelo luzokwenzeka ngalendlela esifisa ngalo ngoba azange sikade sikhala eminyakeni edlule even ngisho nayi 1KZN ingezinye zeziteshi ezakusakaza ukukhala kwama driving school ukuthi abakaze bebonelelwe ngesikhathi kuhlasele iCovid kwabuya kwahlasela izimo zeimvula. So amabhizinisi ethu alimala kakhulu sangakwazi ukuthi siphile. So ke uma kufika inhlelo ezinjengalezi ezilethwa umnyango oholwa ubaba uHlomuka siyakuthakasela kakhulu lokho sibona ukuthi khona la sizokwazi khona ukuthi sibambe khona onsumbuyana futhi uma ngase uhlelo lusheshe bengakuhle ukuthi mhlambe siye kuma holiday kukhona okuncane nathi sikutholile futhi siyaqhuguzela sizimisele singama driving school lolu hlelo malifika siliphathe kahle siphathe ngezikhali zamantungu. Kuzokhomleka ukuthi kusukela kwahlasela igciwane leCovid-19 kanye nezikhukhula ebezigadla ziphindelela lezi khungo zingabanye babakhahlamezeka. Lokhu kuphoqa ukuba bangene emgwaqweni izikhawu ngenhloso yokuzwakalisa izikhalazo zabo zongabhekelelwa. Uzondi uthi ke akuzona zonke izikhungo ezizohlomula kwazise ziningi ezingekho emthethweni. Sakuvala ngo2018 ukuba khona kwama driving school amasha. So kusukela ngomhla ngo2018 kuza neno ayikho driving school esemthethweni ezothola lolu hlelo nevumelekile ukuthi ibe sohlelweni lokuthola lolu hlelo kahulumeni ngoba abantu labo abangekho registered by iDepartment of Transport KwaZulu-Natal. Kukhona indawo ezisemakhaya engenayo nhlobo driving school. Uma kukhona driving school esendaweni yasemakhaya ubona ukuthi kuyadeserve ukuthi kube khona driving school la so inikeza uhlelo lokuthi nayi ihlomule ukuthi ibe nayi yellow certificate ihamba ama training akade hanjwa ayithola yellow certificate akwazi uqonda kodwa lama driving school agcwele kuma township nakusemadolobheni amakhulu. Lo ma driving school ngoba maningi ngendlela esimanga ama driving school ema township abanga traffic enza ngasebenzeki ane corruption. I driving school ivula namhlanje kusasa isekho isibalekile nemali zabantu konke lokho sikubhekile. Ungqongqoshe umnyango wezokuthutha esifundazweni uthi ke lolu hlelo luzohlomlisa abantu abangaphezulu kwa 3000 kanti bahlose nokubhekana nodaba lokuqashwa kwenqaba yabantu bangaphandle ikakhulukazi ukushayela amaloli. Even if omunye have learners you can still assist that person even if you don't have a learners but you want a license. We are going to advertise and we are appealing to all people of KwaZulu-Natal irrespective of age. This is part of ongoing contributing to a job creation because we know that when young people and old people have license they have a stand better chance to be employed. Others they know that if I can get a license, then it's possible that I will get a job. This is part of, that's why I'm saying this is part of ongoing contribution to job creation. We have already started engaging with the driving school, a provincial council. We have agreed that, and also local government, which are municipalities, they are going to assist us in this program. Ezindabeni ze1KZNTV, kubikuntombi khona Mfubu eThekwini. Umphathi omkhulu wezokhetho ekolishini eqeqeshela amakhono uMfolozi TVET College ukhanyisa nemnqayi uthi bajabule ngendlela ukhetho lomkhandlu abafundi oluqhubeke ngaye ekhungweni ezahlukene zaleli kolishi. Umnqayi uthi nakuba kube khona abafake izikhalo kepha bakwazile ukuthi bazixazulule ngesikhathi. Ukusho lokhu ngesikhathi ethula kumbiko ngendlela ukhetho oluhambe ngayo noluqhubeke ngayo ke ekhungweni ezahlukene zaleli kolishi. Njengoba ke ikolishi eqeqesha amakhono uMfolozi TVET beqhubeka ke ukhetho lokukhetha ubuholi babafundi ezikhungweni ezahlukene zaleli kolishi. Likolishi ke labe selithola inkampani yezokhetho ezimele ezoqhubeka lo msebenzi becele service provider. Umphathi omkhulu ke wezokhetho ukhanyisa nemnqayi ethula ke umbiko wakhe ngohlelo abalihambise ngalo uhlelo lokuvota. Uthi ke bajabule ngendlela abafundi abaphume ngayo ukuyovota futhi ke nezibalo zinyukile kuma siqhathaniswa neminyaka eyedlule. The issue of turnout, we are very happy, Mr. Morobeng and the principal. We are very happy about the turnout because you will notice that in TVET sector, September, October, it's a month of September, it's a month of trials.
where the academic space it's much more needed more than everything. So the what we have received in here, it's an indication that our students or the students of Umfolozi really want to see the students govern with the college, with the management, the college. So we are happy with the voter turnout, and given that it is an increase from what the college has received last year, it shows a much participatory elections in that instance. Umnqayi uqhuba uthi ke konke ke kuhambe kahle, akukho msindo noma kukulo kwenzekile okuphazamise ukhetho, kodwa ke noma kunjalo kube khona abaphikisayo nababengenemeke ngemphumela, kanjalo ke nabanye babekhethiwe kodwa ke lokho bakulungisile ngendlela efanele. The objection, there's an elections committee, as I've indicated. We have had a meeting today at 10 o'clock to dispatch or to discuss the issue of objections, and we have all look at the prescripts that give us the direction or the prerogative on how do we deal with such objections, and then we have found justice in the policy, and we have responded accordingly to all the writers of or to all the objectors in terms of what has had happened. Njengoba ke sebekhethiwe ohlala emagatsheni alishumi lesisikhungo, osekubhekeke ngabomvu ukuthi kukhethwe ke uhlalo omkhulu nokunguyena ke ozoba nguhlalo wabo bonke, nokumele ke avele egatsheni elikhulu elise Richards Bay, iRistec campus. Lokhu ke yize ke kungakaqinisekiswa, kodwa ke kulindele ukuba kwenziwe emasontweni amabili azayo kuyo lenyanga. Lezi ke izindaba ze1KZNTV ngengosamgeliswe Ngqulunga ngise Richards Bay. Imeya kamasipala wasemhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi yethula uhlelo lokuvuselelwa kwedolobha laseMpangeni. Lolu hlelo lihlanganisa izinto ezizovuselela kabusha ukuze leli dolobha likwazi ukuthuthukisa umnotho wasemhlathuze. uNgwezi uthi ukwanda kwabantu lokho nje kukodwa kukhomba ngokusobala ukuthi ke kumele ingqalasizinda nayo ithuthukiswe kabusha. Umasipala umhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal noholwa iqembu le-IFP ngokubambisana ne-DA ngaphansi kobuholi bukaXolani Ngwezi bethula uhlelo oluzodla isigidi zemali lokuvuselelwa kabusha kwedolobha laseMpangeni. uNgwezi uthi leli dolobha lidala kanti kumele ingqalasizinda yalo ithuthukiswe iphinde ihambisane nokuthuthukisa umnotho. Leli dolobha selineminyaka eminingi kakhulu, lindawo esike yaba isizinda mnotho sala around endaweni yasemhlathuze, li provider imisebenzi kubantu abaningi kakhulu, not nje kuba idolobha kuphela. So ke sizama ukulivuselela ke ukuthi likwazi ukuthi ingqalasizinda ekhona imele noma imelelane nedemand yabantu, ngoba ngesikhathi idolobha lakhiwe eminyakeni eminingi edlule ipopulation yabantu yayingalingani nenamba ekhona manje. Abantu sebandile manje, so imigwaqo iyadinga ukunwetshwa, infrastructure nje, i-connection yama-services phansi on the ground adinga ukuthi avuselelwe. Kuningi okuleli dolobha okuzovuselelwa kabusha, okuhlanganisa ukululwa kwemigwaqo, izindawo zokudayisa, osomabhizinisi abasafufusa, kanjalo nokulungiswa kwamabhilidi amadala. Akuzogcina lapho, njengoba umeya iphinde yaveza ukuthi kuzophinde kwakhiwe nezindlu zangasese, ezobuchwepheshe besimanje, amakhamera, kanjalo nokwakhiwa kwamarenki amabili, okuyirenki yakwa-A rank no-B rank, ezinye zezinto engeke isale ngaphandle kulolu hlelo lukamasipala. Some of the buildings adinga ukuthi akwazi ukuvuselela. Kodwa futhi okunye sizokwenza ukuthi sakhe ama-market stalls for abantu bakithi abadayisayo ikakhulukazi emgwaqeni. Ama-market stalls esizowakha awu-101. Okunye phakathi kwakho esizobe sikwenza sofaka kakhulu indawo zama-toilets, ama-building azoba mathathu ama-toilet ukuze abantu bangagcine bezikhulula noma ikuphi makufika isikhathi semvelo. Okunye kwakhe esizokwenza ukulungiswa kwamarenki amabili la eMpangeni, irenki lokuqala u-A rank kanye no-B rank. U-A rank lapha eMpangeni sizovuselela nawo wenziwe ube sesimeni esenza ukuthi abantu lapha eRobotini kakhulukazi leli abantu abawela kulo ngenyawo mabe suka e-taxi rank beza ngapha edolobheni ngaphakathi ezitolo, ingozi nabantu abafayo baningi kakhulu khona. So ke umsebenzi ozodla imali eningi kakhulu ine rank ngala, irank le yase B rank nje kakhulukazi izoba ngisho nanama offices ka association, izoba nendawo yokukhombisa ngezinto zamakhono, izoba nendawo zabantu labedayisela khona,
ibe nanama car wash ngaphakathi. Uhlalo wenhlangano yabemboni yamatekisi Santaco umduduzi Makhunga ukushayela ihlombo kwenziwe umkhandlu kungabashiyi ngaphandle beyimboni yamatekisi. Sitazidlulise okukhulu ukubonga kubaba umeya la athi menza khona iplanning yakhe ekhumbula ukuthi kunabahwebi abahweba emarank amarank azovuselelwa kuneplan esinesikhathi yaplanwa endala yakwa rank A lapha esithi kuzovuselelwa kube nezakhiwo ezintsha kube irank ebonakala isezingeni lamanje. Siyafisa ukuthi amarank ethu kuba amarank amahle ayenza nanombane oyisivakashi la eMhlathuze ekujabulela ukuba serank kube irank ephephile kube irank enempilo. Lolu hlelo ukubheke ukuthi liqale maduzane emva kokuhlatshwa kwesoyi namuhla ukuthuthukisa leli dolobha elasungulwa ngonyaka ka1916. Izindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Ake siphinde sithi shelele etolweni nabesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona izindaba ze1KZNTV nazo kuyizona ezihamba phambili namuhla. ANC uthembisa ukuhola ngobuqotho ushiye ekukhalwa umlilo eThekwini kanti injabulo bethola amatayitela emphithi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezu 19.31 cents kuyidola laseMelika bengu 20.88 cents kupondo waseBrithani bengu 23.60 cents maliqhathaniswa neeuro yaseEurope intengo yegolide yonime $1,856.47 cents ounce uthi intengo yoilo ngahluziwe bengu $88.15 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Kulendelo bakutholana phezulu amaqembu ajwayele ukudlala emidlalweni yamaqoqo eCAF Champions League kanjalo neConfederation Cup ethinta amaqembu athunyelwe yiPSL kule mqhudelwane kulandela ukuqhathwa kwawo ngesonto eledlule egoli. Mamelodi Sundowns okuyiyona ke sele kwiPSL kwiChampions League itonyule kuGroup A nePyramid FC yaseGibhithe, TP Mazembe eqhamuka eDRC kanye neFC Nwadibowu yaseMauritania. Kuleli qoqo ke Sundowns izonqwamana neMazembe edlule kuyona kunzima endleleni yabekade ibheke kwisicoco seChampions League ngonyaka u2016. Eqoqweni ke lifanayo iSundowns izosithola ke ibhekene ngqo nomgadla bafana uFarch Rilakay osemabhokweni futhi oyisethenjwa seqembu laseGibhithe iPyramids. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Iyani nabakaqambu lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangano kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khu.